kunini ukuthola lo mbuzo. Njengoba ngibona nje ngithintekile nami laphana kade kushawa ilembe leqamanya amalembe ngokubaleka. Ngithe ngisathi ungabaleka nje usodlonyoka ngalimala bangishaya buka nje. Iyachaza-ke intombazane eshayeke ngesikhathi kushayeka uQuality laphana. Uyabonakala-ke intombazane ibiphethe induku lana emva kokuba-ke ukhuzane njengoba eshaya uQuality zibukele. Nayi intombazane ivela nodonkana laphana. Nangu Mambomvu nodonkana. Ushayeke ngalesi sikhathi-ke enza lento beyenza laphana. Engizazi noma benikeza uQuality induku njengoba beshweni ukuthi hayi bembuza ukuthi ungabaleka kanje usodlonyo ngena kwethu. Ngiyafisa ukuthi ngizovula lakho laphona kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe, share, uphinde ucomment ukhulu nakho wonke subscribe back malaka hamba. Kodwa-ke sizosenza ukuthi kube wena oqala ukuthola notification make sikufaka la evideo phambili ukuze ubone le video le kushawa khona uQuality. Iya laphana kwi-description ikhona link. Danko.